oh. Ayimana simenike lapho. Ukubona usimafisane efuna wathi. Sekani oh. Serious. Awungibone. Awu uyaboloyo. Usangishila iminyaka. Oh, manje uyamthanda nini? Uyamthanda? Kuba usungathanda yena. Nani manje? Hayi, ngisho lutho phela nawe wena. Sekani? Cha ukuthi uyayifela bo. Andike, ngilokho nje ukwazi, sathi nje ngomona. Nginawo umona ngiyasho nje oh. Ngisebenza ngayo. Hawu kanjani manje? Sana. Ezashaya insizwa yazo. Hawu lapha apha esizolo. Ezashaya insizwa. Lapho zisho idalile. Haze nemba. Hawu umbonile mfethu lapha ethu abafefesi basi. Tomato vuvu wawaphatha. Hey ayilamjabe bamshayele ha lapha ethu. Bese ngakutshela wena. Hey bamshayele amjide. Yo hey ebule hard. Wow. Hey ntwana yami. Yazi man. Ngiyacabanga. Yes sin boy. Yo. Ndaba ntanami. Akaze ashikiliswe ingane kanje. Usho aunties. Yo. Hayi. We 3 years. Antana yami. 3 years ngiyagive up manje. Awusekho tani gamini. Hayi. Awuse aphethu abona ke. Aphethu. Angizobuya egemini kancane. Hayi. Haza kubuya. Uyibona imali. Akusibona laba? Hayibo mfethu. Hawu. Ntwana yami. Hayi mfethu ngeke uhambe uye. Zulu. Hey, Zulu. Do you know that Zulu man? Zulu. That Zulu man. Zulu. I say, do you know that Zulu man? Zulu. That Zulu man. Zulu. Ya ves mtaka istombe ya. Yazi ngizokuceba kini wena. Mana Awumbe ngibambezela yini? Azande sima. Hey. Angibelanga. Mafisana. Asahle wena njalo. Hlezi ushize intombi. Awugive up. Angisho ukuthi ngiyakuthanda, angikuthandi. Mafisana, ima, ngiyakuthanda. Ale, yeah. Usabela wafu so nami ngiyayidinga expect encane from you. Okay buka mfethu abona uthi abafethu lamafeswana la wakho mfethu ayilungile intombi enhle njengami. Ngobani? Bona lona mfethu uyachitha unentombi eningayo ngiyatshela. Angazi noma wena owe-13 noma 15. Hlangana kwenu. Inhliziyo yami naye. Hayi nawe. Phela Manje hey wangichazeli. Indlela engizami nje. Andes mina ngeke ngikuyeke umuhle kangaka ngeke nje ngiyeke udlabe hawu mina la mfana la angikuyeke sidlabe la mfana Sasingaya singani? nesiqiniseko 100% sure awunayo proof hawu shaka la iphone ini tap tshengisa buku yini bolete
So manje ngibizeleni la. Ngicamisa into yenza noSihle right. Ngicamisa into yenza no-Andy right. Okay. Uchance uSihle right. Manje nawe ngicamisa u-Andy right for wena. Indaba ngifuna. Hayibo wena ngifuna ni. Yeah. Nami. Ale, yeah. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini nayi. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Engifisa ukusho kuwe sisi. Ngikinambuze ngifone masukini ma. Becela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone